Le nkampani ekhiqiza ugesi yaqhubeka nokulahlekelwa inzuzo nokuzophoqa ukuba idinge uhulumeni ukuba angenelele ukuze ikwazi ukuqhubeka nokusebenza. Ithi ukulahlekelwa kwenzuzo kubangelwa inzalo ephezulu kakhulu ekhokhwa emalini ebolekiwe kanye nokuthenga kodizili ngemizamo yokugwema uhlelo lokucisha konga ugesi. Le nkampani ithi izikweletu zomasipala kanye nezakhamuzi ziyinselele enkulu. Izikweletu zomasipala sezikhuphuke zaba ku-9.5 billion wamarandi onyakeni wezimali zafinyela ku-55 billion. I-Eskom ithi inselele enkulu iseSoweto nalapho izinga lokukhokha lingamaphesenti angamashumi. Basabela ukuthi isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo sokuchitha incwadi evimbela ukuthi kwehliswe ukuthumela ugesi komasipala babili eFree State naseMpumalanga kuzokwenza ukuthi kube nezinkinga ezinkulu. We are under legal obligation as confirmed by the recent verdict issued by the Constitutional Court that we have to keep on supplying municipalities that do not pay us. While we of course respect the court's judgment and we intend to abide by it, it does beg the question, who will service the debt? It creates enormous moral hazard for municipalities who are in many instances very poorly governed and who have displayed little intent to commence paying their debt or to address their arrears. I-Eskom ithi isikhuluma nomgcini mafa kahulumeni ukuba angenelele ukuze ithole usizo ngezimali ngenxa yokumba eqolo kukadizili. As compared to what NERSA has granted us 3.7, we've already spent 14 billion for this financial year. If you look at the funding that we need to still close by the end of the year, and there was another question, a lot of that additional funding is a bit more capex, as well as dealing with the gap in not collecting from the municipalities. I-Eskom ikwamukele ke ukuthunyelwa komasosha ezikhungweni zayo kodwa ithi lesinqumo kufanele ngabe kade sathathwa. Isikhulu esiphezulu sinethemba lokuthi lesinyathelo sizobuqeda ubugebengu ukucekela phansi kwengqalasizinda kanye nenkohlakalo i-Eskom ebhekene nayo. Kusenjalo i-Eskom ithi ukucisha konga ugesi kuzokwehliselwa esigabeni sesithathu kusukela kusasa ekseni. Kuzobe sekuhlolwa ke uhlelo ukuze unqume ukuthi kuzoba khona yini ukucisha konga ugesi ngosuku lukaKhisimusi.